Sanibonani babukeli bobonani Pro Media. Igama lami ngingumamsibi Ndlovukazi kaSonqandille. Namhlanje sizonethulela ama-update mayelana nokuzobe kwenzeka kulonyaka ka-2023. Nibonile ngoJanuwari besisemzini oyingcwele waseCanaan. Kanjalo nangoFebruary kukhona ukuhlukahlukene okuzobe kwenzeka. Sizophinda sithinte unkosana uMajola olapha ku-Pink Sub-Region sizwe izihlelo zabo zinabathu ku-2023 February ukuthi bona ngabe zimi kanjani. Macingwane njani? Ngiyaphila sisamuza. Siyaphila. Ukhuluma nomamsibi Ndlovukazi kaSonqandille la kubonani Pro Media. Yebo, ukhuluma noLangalethu wakwaMajola. Yebo baba uMajola. Besisacela bandla usazisa mayelana nenabathu ukuthi izinhlelo ngabe zimi kanjani nanokuthi uzichaze ukuthi ngabe ukuyiphi i-region. NguLangalethu wakwaMajola ngaphansi kwe-Mexico region. Ngaphansi kwe-sub-region yakwaPhiki. La khona engu-project officer wakhona. Iy'nhlelo-ke esinazo kulesikhathi ngesonto elesiyakuzo ngesabathu. Siyalapha emawodi. Lapho sobe sino-back to school khona, la sobe siyonika khona abantwana iy'cathulo engaphezulu kwama-PIC khulu amathambi. La sobe sithi khona iy'ngane zamanakaletha ngiy'buze ephambili. Bese kuthi ngesonto elilandelanele embonisweni la sobe siyoshanela khona ukudlula kababa manje emampondweni. Nathi njengabantwana sobe siyobamba iqhaza nabazali bethu ukuthi sibalekele uNkulunkulu mayisedlula kube khona esikoleni njengengane. Yebo. So kule nyanga nizohamba izindawo ezimbili as inabathu. Ngaphansi kwesizwe sakwaPhiki. Yebo. Siyabonga baba Macingwane, sibonga kakhulu ngokuthi usazise ukuthi ngenyanga kaFebruary nizobe nikuphi njengoba ushilo ukuthi nizoya lapha emawodi niphinde Evuman Temple kule yesibili isembonisweni Temple eQuarry Heights embonisweni babadlula khona njalo manje emapondweni. Yebo. Okwentokudala lapho nathi njengabantwana siyobe siye khona sihlanganyele khona nalena siyonelelela abazali. Yebo baba, siyabonga kakhulu ngokusazisa kwakho mayelana nenabathu. Siyabonga. Siyathokoza. Izwi seliphumile elishoyo ukuthi umhlangano uyaphuma ekhaya ebuhleni ubheke ekhaya ekuthuthukeni lapha eGoli. Igama lami ngingumamsibi Ndlovukazi kaSonqandille. Sikubonani Pro Media on YouTube. Like, subscribe and also comment, share our videos. Lisale kahle mbukeli wami ekhaya, nginithanda ngothando laka love. Lisale kahle.